DA must fall. DA must fall. DA must fall down. DA must fall. DA must fall. DA must fall down. Kuxabene ubendle eqenjini le-ANC njengoba bezama ukuphuma nesixazululo sokuthi ke iliphi iqembu lepolitiki abazokwenza nalo uhulumeni wobumbano lapha eMzantsi Afrika. Angiqale nje ngikubingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi umfana kaDlomo ozalwa phansi le enkandle Mathatha Mnyama. Mangabe ke uyaqala ukufika kule channel eMaswidi Media Production ukuthi ngizele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyakomenta kulolu daba namhlanje. Wenganze kwethu udabengeze ngalo ke njengamanje luthi ke kushiyana imbono ngaphakathi eqenjini le-ANC njengoba ke bephikisana ngokuthi ke iliphi iqembu okumele ukuthi ke basebenzisane nalo njengoba kuzobona ke le video ke mangabe ke isiqhubeka. Kodwa ke abaningi bayo ANC bebephakamise ukuthi basebenzisane ne-DA okuyinto ke obvious ko wonke umuntu ngoba mathuthi ukubheka i-DA ilona qembu elinamba eziningi elunumber 2 kanti futhi mangabe mabengasebenzisana nayo abazukudinga ukuthi ke baze bafake amaqembu amaningi. Manje inkinga isisuso ukuthi ke ngaphakathi eqenjini ngisho namalunga anezihlalo zasephalamende alo leli qembu le-ANC ayanqaba awafuni ukusebenzisana ke ne-DA. Bathi ke imigomo ye-DA ayihambiselani nemigomo ye-ANC njengoba kuzobona. Kanti ke nabanye sebeqalile ke benza ke uhlobo ke lesiteleka lapha na ke ngaphambi kwe-NEC lapho khona ehlangane khona ke i-ANC izama ke ukudingida ke lona lolu daba. Kanti ke futhi ke ne-DA ayimisele ke ngokubadedela ngoba ke ithi ke izokwenza konke okusemandleni ukuthi ingavumeli ukuthi i-ANC isebenzisane ne-EFF okanye isebenzisane ne-IFP bengekho bona. Ngana kwethu ngicela ukuthi uyibonele ukuthi ke isimo besinjani ngenkathi ANC ihlangene ke ngokwe-NEC. DA must fall. DA must fall. DA must fall down. DA must fall. DA must fall. DA must fall down. DA must fall. DA must fall. DA must fall down. DA must fall. DA must fall. DA must fall.